amazwi engingawasho kulabo ngingawasho ukuthi ababekezelelane emshadweni. Umshado awuyona into elula. Uma uthatha umshado usuthatha isinqumo esisindayo empilweni, ngoba umshado wesinda nje uzufe. Akukho la uthi umshado ulula khona, wesinda uzufe umshado. Udinga ukubekezeleleke ngoba unama-challenge amaningi. Okudala ngithi usinda uzufe unama-challenge amaningi, ngoba kwesinye isikhathi uyafelwa, ufela usemshadweni. Udinga ubekezelela ukuba wala ekhaya, ngoba ukuphuma kwakho la ekhaya uthi uyogana kwenye indawo igama lakho lithukekile, ngoba la uyakhona kuzothi umfazi womuntu. Uma uthi uyaqoma kuthiwe umfelokazi ubulala indoda yakho, sezobulala thina. Kudingeka uhlale la ekhaya khona unjalo ukuze ungabi nayo inhlamba. Kufanele ungenwe ukuze ungabi nayo inhlamba, ngoba ayikho inhlamba yokungenwa, kodwa inhlamba yokuphuma. Uthi ngiyodla utshani phambili, abukho utshani obufica kobakho phambili. Uyufika uthi uyadla kuthi utshani bami. Uthi uqoma indoda enomfazi kuthiwe uthatha indoda yomfazi. Uthi uthatha ingane engaqonyiwe kuthiwe imfunana umfelokazi. Uthi uyajola ukuthi uyajola umfelokazi. Uhlala unenhlamba make womfelokazi awangangena. Manje ke ama-challenge okwesinda komendo ke athi hlala la ekhaya ukhulise lezi ingane za la ekhaya. Ingakho ke ugcina kuphoqeka ukuthi ngena. Kodwa laba basuke bethi bodla utshani entabeni bethukwa nje beze befe bethukwa. Ngakho ke ingakho ngithi ke umshado udinga ukubekezelele ngoba unama-challenge isikhathi eside kakhulu. Indoda niyaxabana nondoda futhi iyaxabana nonkosikazi, kodwa konke lokho kudinga ukubekezelela. Yize kukhona ukungabekezeleleki, khona ukungabekezeleleki ogcina usuthi hayi manga ngingadalela ukuganwa ngishiye phansi, manga ngingadalela ukugana angishiye phansi ngiyoba intombi endala kithi ukunokuthi ngiqhubeke nalento. Khona imishado engabekezeleleki. Uyabona ukushada indoda noma insizwa ikushaya uphile ngenduku akakuhlaleki. Kungcono ungakhulunywa ukuthi ayikuniki ukudla ngoba ungakwazi ukuyizamela ubuye uzohlala la ekhaya udle. Kodwa uma ikushaya ayibekezeleleki impilo yenduku, ngoba impilo yenduku awuyazi ukuthi kusasa izoba ngakanani. Mhlambe kusasa izokushaya ikukhipha ihlo ikuxoshe, ikushaye ikubulale kusasa, ufe wawubekezele. Kukhona ukubekezela okungabekezeleleki, ngoba nomfazi odelela kakhulu akabekezeleleki. Ngeke ukuthi uyindoda udelelwe ubungazukulu ungazumshana ngempama, ugcina usuthi hayi kwakungcono ngiyohlala ehlathini ngimshiye nendlu. Manje kusho ukuthi ke emendweni kudinga ubekezeleke unomphela, ngabe khona la uzothi awuzubekezela khona emendweni. Lokho okwenzekayo kunina ukuthi nixatshaniswa amafoni ukuthi ngibambe ifoni yakhe inesithombe esithize, hayi umdlalo lo wamafoni. Umdlalo nje, uthando lungekho. Nina ninothando oluyifake, nina ninothando oluyigwebu olubone ngathi lukhulu. Uyakhona ukuthi ungithanda kakhulu umuntu kanti akakufuni nakancane. Nanothando oluyigwebu. Thina sasinothando oluyi-original, ngoba wawukwazi ukuthi uma uhlukene nentombi yakho nixolelane ngelinye ilanga kuyatholakala ukuthi nibuyelene. Akekho ubulala omunye nojaha omunye ngomkhonto. Xabene nje nabangalokho nikubangile ngendlela enibange ngayo, kodwa nizobe nibuyelane futhi. Namhlanje awukwazi ukubuyelana nomuntu ngoba ngalolu suku enixabana ngalo niyabulalana, ufile omunye, uboshiwe omunye. Amalobolo ke insizwe esuke isilima mayilotsholelwa ngelobolo elidulayo. Uma ufika uzofuna imoto egalaji Mercedes, bebiza imali enkulu ongenayo, uyithengelana. Ngoba uma ungenayo imali yokuthenga uMercedes iyeke uyothenga uBMW, uyothenga uToyota ozokwazi ukuthenga. Angithi usukufuna ukuhamba, hayi ukuthi usukufuna ukupenza. Manje uyithengelana imoto ezokwehlula ukuyikhokhela. Intombi usukufuna umfazi ozokuzalela izingane akakwenzela izinto ofunayo. Umehluko wentombi edulayo nentombi engadulanga imuphi? Awukho. Ngoba into osukuyifuna ukuzala, uthola izingane kulomuntu ayinele akwenzela izinto ozifunayo. Imuphi umehluko? Wena usukuyisilimo othenga olobola umuntu ohlulekayo ukumlobola. Isilima nje insizwa kuphela, isiphukuphuku.
okusuke kungafanele maybe kubize kakhulu nje khweni lakho azi kahle ukuthi ngiyehluleka ngiyayeka uhamba uyofuna enye intombi lazingangamanzi okuphala ikhumba futhi azibizi price efanayo asikho kwesidingo sokuthi uma ubone khweni lakho ukuthi bayakubiza kakhulu ubuso uthi uzoqhubeka nabo shiya phansi uhamba ofuna enye intombi ngakho kubiza nje kubizwe elimeni mawuhlakaniphile ngeke kubizelwe toyiyekayo nje udlule ofuna enye ngoba nje bekubiza kangaka nje uzothola ukuthi ishaya injini le moto akubiza ukudayisela ibhodi kuphela mawuthi uyafika enjinini uyafika injini amafutha phansi uzokwenza nyani usukhokhe kangaka uthi uyofuna i-refund ayikho abanawo bayidle bayiqeda ngalelo langa kodwa injini ufika ishayekile uthenga ibhodi uyithenga ngemali engaka uyafika enjinini mose uthi uyidumisa imoto ayidumi uthi uyofuna i-refund ayikho umuntu wesilimo ubanike lapho uwe thenga ingulube esesakeni baba elakho lokugcina nje sizivala elami lokugcina lengathi uma kwenza ngoba uyolobola mawukhetha intombi ikhethela ukuthi uthanda yona hayi ukuthi uthanda imfundo ngoba nina nikhethanela ukuthi ufundile une masters uyongondla mangasebenzi nina nikhethanela imfundo manje nikhethana euniversity ukuthi ufunde kakhulu ubuso umkhethela ukuthi ufundile ukhohle ukuthi uyakwazi ukufunda umuntu kodwa engawuthola umsebenzi uyafika la awuthandi yena uthanda imfundo yakhe uma esedakwa nale mfundo awusatholi lutho awusamthandi futhi ngoba phela lento obuyithanda akasayisebenzisanga kodwa uma uthanda yena enje umthanda noma ngaba kanayo imoto noma ngabe unemoto ngithanda yena nje original ngithanda ukukhuluma kwakhe ngithanda umusa wakhe ngithanda ukulunga kwakhe ukuthi uzoba nani kusasa sizokukhanda ngendlela akazoba nako kusasa kwamina ngizobe sengifika nekhono lami ngizobe sengifika nesabelo sami engisiphethe kodwa kahlehle into engiyithandayo kuye nje ukulunga finish uyabona mina ngaganwe intombi esasiyeshela sibaningi ngicela ukusho lokho noma nizongihlupha kodwa ngizokusho ukuthi umkami sasimeshela so21 ameshela iminyaka emithathu kodwa waqoma mina hayi ngoba ngangiyimuhle mina ngangenazi izinto ezinhle ngoba ngangasebenzi kahle ngangigqoka ikimplini uyazi ikimplini lamabhluku oplastic anga ayinwa ashibhile nje insizwe engangishela nazo zazifakwa oblend wood amate kwamhlophe nekepe ezimhlophe namakepe zasegoli ubona nje zinemoto mina ngingenalutho kodwa mina sengiqonywa yile ntombi kulezi insizwe ezo21 ngaqonyela ukuthi ngilungile kuphela angiqonyelwanga ukuthi nginotho ngangingenalutho ngisho ekhaya efene ekhaya ngingenalutho kodwa ngaqonyela ukuthi ngilungile kuphela ngatshelwa futhi ukuthi into edale uwine kulezi insizwe ezingaka uwine sokulunga kuphela lokulunga lo mfazi usahleli nako namhlanje ngilungile mina too much lo mfazi usahleli nalokulunga namhlanje kodwa lokulunga sekumzalela izingane lokulunga kwamakhela umuzi lokulunga kwamfuyisa inkomo senenkomo uyasenga amagule ngokuthanda kwakhe unazo ngishe zakhe ngimphile uyazelusa futhi unembuzi unayo yonke into mangifuna ukohlaba imvu manje ngahamba ngamshayela ucingo ngihlaba imvu lapho ngiyeza ngoba lokulunga kwamnikeza izinto eziningi ngine water tank engiya kuyona ekhaya lokulunga kumnikeza izinto eziningi akabhekanga ukuthi nginani ngangivele ngingenalutho ngisho kumlobola ngangikhipha inkomo eyodwa ngonyaka ngiphinde ngikhiphe eyodwa ngomunye unyaka ngoba ngingasebenzi isondlo engangimondla ngaso ngangingenaso yebo mthanami isondlo ngangingakwazi ukumondla ngoba ngangingasebenzi weyondliwa umkhwekazi emehola impesheni umkhwekazi ahambe lo mkami yekubo ethengelwe unini ukudla ngesikhathi unini ehola impesheni ethengwe okwakhe ebese ethenga ukankosikazi wami elengisoshekhasi unkosikazi ezekhaya kade yothatha ukudla kunina ngoba mina ngingenakho akashonga unini ukuthi hlala la
awukwazi ukuya lapha ngoba uyendlaleni. Wamdedela wathi hamba uye endodeni, kodwa nakho ukudla hamba ukudla. Wadla waze wagcina unkosikazi dayisa amajezi, naye akafundile. Wadayisa amajezi okwakuthiwa ama-subsidy, bayawazi abanye. Dayisa amajezi, wathenga inkomo kwangawo lawo ma-subsidy. Wathenga isitofu samalahle esikhulu, wathenga imbuzi. Uyambo ukuthi akukho ukuthi imali uzoba nayo ngoba ufundile, imali isengqondweni. Wathenga saphila sinenkomo namhlanje. Manje ngisho ukuthi ke uma wenza ngoba ukhuluma ngalokho kubaleke kakhulu ukuthi ubekezele emendweni. Umendwa awubi yona lento ayishoyo. Nabazali kudingeka ingane mayikutshela ukuthi ixabene nomkhwenyana, umzali akabe neqiniso, efike phakathi kwenu engachemi, ngoba ukuchema ikona okudala ukuthi mina mkhwenyana ngiyibulala ingane yakhe. Uyabona sengixoxa kokugcina, umkami ngithenga iganwa unkosikazi wesibili, wemazi ukuthi uzoba khona unkosikazi wesibili, kodwa ngingakamtholi. Wase kushaya usuku la ngifuna khona unkosikazi, ngizomtshela, ngifuna ukumtshelela le eThekwini, sihlala eThekwini lapha ku Ridge Road. Ngifuna ukuzomtshelela le eThekwini ukuthi sengitholwe umnakwabo. Hayi sashayelana ucingo kuyeza kuze Great Town, siyaxoxa kumnandi. Hawu ngibona ngathi uthi namhlanje ngolani impela hayi ngidelile. Wafika eThekwini kusakhulunywa kulezi ingcingo ezazisemgwaqweni. Ufika eThekwini xoxa kahle, hawu yes. Uthe mefika eJaldini. Ngathi ngiyafika ntambama ngithengile phela amafeche izinto ezimnandi, uqhamuka ekhaya lo muntu nawe uphethe kumnandi kwasekhaya inkukhu noma lokho ekuphethe, nami ngizofika kumnandi namhlanje, akho ngane ezosikhalela la sizodlala into esiyithandayo. Ngithi ngiyamfica ntambama ngiphuma emsebenzini, ngiyamfica uphefumulisa okwehashi, akasadiniwe unyama phepha. Hawu lo nkosikazi wadinwa kanje manje kade sikhuluma kahle kanje. Base ngithi usetholile kumakhelwane. Ngabona ukuthi ntambama lo muntu uyadlula yakubo, akazi uhlala lapha ekhaya. Ngagibela mina imoto eDalton ezazi kade ziJoja ntambama, ngamlandela ugibele ekseni yena, mina ngagibela ntambama. Ngathi ngifike ekhaya kwakuthiwa ufike nesikhulu isililo esebaleke yakubo. Wadlula wayakubo. Ngamlandela nami ngafika ebusuku kubo ngo-11. Ngathi ngifika ngo-11 kubo, wathi unina mkhwenyana kwafika ingane emini ntambama. Wathi kwafika ingane ntambama, kwase kufika wena ebusuku kangaka yini kanti? Ngathi mina buza kuyena. Wathi hayi uthe uvakashile. Ngathi umbuzeke sengikhona. Wathi ungitshele sibanibani kwenze njani? Wavuka lo kade eselele, wavuka wahlala ngezinqa. Wathi hayi ma, ubaba kaSibanibani ngifike ngathola eThekwini ukuthi ukipitile. Wesebuze lilodwa umkhwekazi wathi uyibonile le? Wathi wena mkhwenyana ukipitile ngempela? Ngathi mina cha mkhwekazi angikipitile. Wesebuza kulo wathi uyibonile intombazana? Wathi lo angiyibonanga. Ubonile khona izinto oyibonile endlini ezikhomba ukuthi khona intombazana? Wathi cha ngiyibonanga. Wathi utshelo ubani kanti? Wathi ngitshelwe intombazana umakhelwane wakhe. Wathi silima. Ngatshelwa umfazi omunye ngendoda yakho. Uma le ndoda ifuna le ntombazana ifuna indoda yakho uzokwazi ngani? Wathi leyo ntombazana ibe yiphoyisa? Wathi cha. Wathi uvuma ukutshelwa intombazana ngendoda yakho? Washaya phansi wathi njengamanje phuma hamba mendlalela. Engisho ukuthi ke uthando lwethu lwaba njalo namanje ke sihleli naye lo muntu owangiqomela ukulunga phela. Uma umqomela ukuthi unemoto, uma ingasekho le moto kusho ukuthi niyahlukana. Uma umqomela ukuthi uyasebenza unemali eningi kusho ukuthi uma ingasekho le mali niyahlukana. Ukusho ukuthi kufanele uma ubheka umuntu omthandayo ubheke yena yedwa ukuthi akanalutho unotho ngiyamthanda.